So indoda ikhokha imali ikhokhela umuntu ozocleaner kanti ayazi uzocleaner umama. Yabo bafabo ingakho ngathi ngivula inkampani encane ngoba yabo imali ingena kuona le nkampani yabo. Yeah. Ngifika yabo mhlambe ngizosebenza umama mase naye nje yatshela indoda ukuthi bona ufana ozoclean ipool athuma imali engaka yabo ku-account lakhe kuba kanjalo. So kukhokha the same man. Khokha wayena sometimes. Uyenza kanjani lento ukuthi ukwazi ukuthi usuke kulo phinde uye komunye? Bekhona amaphilisi engiwathathayo. Amaphilisi akhona. Yeah, wona asipana kanjani amaphilisi mhlawumbe uma ungasichazela? Amaphilisi ethu asebenza bethu yabo uyithatha nje manje fresh yabo mhlawumbe. Yeah. Uthatha mhlawumbe 2 slices wesing yabo. Yeah. Digest yabo mhlawumbe nje after 15 minutes 20 minutes. Yeah. See right siyasebenza. Bese ungasawathola ama client noma usufika ushaya kancane ungasawagculi angasanelisi ama client noma yabo umuntu owenza ama drugs bethi yabo into yakhe ayisebenzi kahle yabo. Yeah. Ngamaphilisi futhi wathatha uyathi khona yabo drugs emzimbeni yabo. Ayisebenzi kahle yabo ama client bekhala ukuthi hayi lento obuyenza eqaleni namanje akusafani. Sanibonani babukeli bethu emakhaya kuphinda nguphi endaweni ezihlukene lapho nikhona. Siyanibingelela futhi siyanamukela kwishow yethu iSolva Zothi. Ngibingelela uThembi Nkosi Mungu, umfana ongenayibongelo ngibongela ongibongelayo ngithi danko. Kwishow yethu namhlanje bakwethu siniphathele insizwa ebisebenza ngokudayisa into ecijile. Angeke ke ngichaze okuningi bafowethu uzochazela yena ukuthi umsebenzi wakhe ubuhamba kanjani nokuthi ungene kanjani kuona. Ngicela ukuthi nihambe nathi ke sayokhuluma naye nimnikeze nje ithuba nimlalele bakwethu. Ningakhohle ukuthi lapha emakhaya nisabukile nicindezele usubscribe nicomment nishare lokho kuzosisiza nathi ukuthi sikhuthale ukuqhubeka sinilethele futhi kuzosiza nabanye abazobona inkathi ushare bazogqugquzeleka nabo mhlawumbe bazofunda futhi kule story zethu esinilethela zona. Siyabonga lapho. Bantu bakithi njengoba bese sishilo ke nje sihleli nomfowethu lana umvokaphiley uzoke asilandise nje ngomlando wakhe nangomsebenzi wakhe ake wawenza before istory zakhe it's very interesting. Ngicela ukuthi nje nimnikeze ithuba nimlalele esasichazela nifunde futhi khona kwigigaba zakhe athe wadlula kuzona kulomsebenzi wakhe abewenza. Ngizocela ukuthi nisasihleli lapho ningakhohlwa ukuthi ni subscribe ni comment futhi ni share lokho kuzosiza nathi ukusigqugquzela ukuthi siqhubeke phambili. Mfowethu ushoweni uyaphila Angiyaphila futhi. Yeah, ngicela nje usichaze kubantu introduce ukuthi ubani wakabani usuka kubunendawo. Mina mfethu ngwa Showen Phile ngihlala eCheswete Unit 7. Yeah. Mfowethu siyabonga ukuthi namhlanje uze la uzoshare nathi udaba lwakho. Siyajabulela lokho futhi siyathemba ukuthi nababukeli bethu they are going to learn something from you, from your story. So tell us about the work that you were doing before. My work I was doing before ukuthi bengi sex worker. Bengithola ama clients angaphandle endaweni ngihlala kuona base ngabachatha imali ukuthi ngilale nabo. Yeah, so tell us ukuthi uqale usafunda esikoleni noma bosuqedile isikole uze udle ungene kulowo msebenzi lo. Lo msebenzi ngangena kona ngisaqeda isikole ukufunda isikole sengiqedile umatric ngatshela umngani wami ukuthi hayi lo msebenzi wakhe ayenza ukuthi ayinemali. Yeah. Lazi ayikho ukuthi yabo usebenza kakhulu ukuthi uthole le mali oyithola mhlawumbe le mali uyithola usebenza 2 hours noma 3 hours. Sure, ube mnandi. Now wabona impilo ayiphilayo ngale mali yakhe le ukuthi yeah. So wena into oniyenza ukuthi mawuphuma umatric udecide ukuthi ezinye izingane zihamba ziyofunda ema-university wena udecide ukulandela umngani wakho ukuthi wenze lo msebenzi lo yini le yak-attract kulo msebenzi lona?
into attract ukuthi ayikho into yang-attract but ukuthi yabo la ekhaya but thina bethu abazali bami bengekho right yabo manje yabo ngabona le mpilo lokuthi hayi inemali yabo itholakala lula yeah itholakala lula ukuthi ngingene kona ngibone ukuthi injani yabo yeah so awusichazele iprocess ukuthi nje iziqale nje uqaleke manje ukuthi usuyangena i-first client wayithola kanjani yasichazele nje lapho nje mina i-first client yami ngiqama mangibafone ngatshela umngani wami uthi yabo yena une client namhlanje manje khona enye client naye yabo ufuna ukuthi uyamdinga manje ufuna uku-introduce kuwona yabo introduce wena mina umuntu uthi hayi inkinga futhi singa oh yeah so i-client lakho bobodila nama-client aneminyaka emingaki mhlampe i-age group noma bengekho into age group hayi bikhona i-age group ibiqale lapho ko-38 40 kuya ku-49 50 phezulu so wena ungena uzosebenza usebenzela umngani wakho noma usebenza wena independent ngokwakho abe ngisebenzela mina ukuthi ngi-independent yabo yeah so mfethu ungasikhuluma iqiniso ukuthi budila nabantu abashadile noma abangashadile abantu abanganjani laba abendila nabo nomngani wakho besidinga nabantu abashadile nabantu abasebashonile umunye wabo yabo yeah okay manje mfethu nomsebenzi wakho so umuntu umcharge malini mhlambe bokuya ngesikhathi uthi isikhathi esingakanani mhlambe for let's say 2 hours bucharge malini client ngo 2 hours 2 hours bengicharge client mhlambe 1000 no 1005 kuya ukuthi customer lami linjani yabo yeah so uma uthi mhlambe whole night kanje uzolala ubusuku bonke whole night bese ngibacharge nje lapho 3 blocks benishaya imali yangempela abeke imali yeah manje ubugijima ngempela mhlambe boshaba ngelanga uthatha ama client amangaki ngelanga mhlambe ngelanga ngithatha ama client mhlambe awu2 noma 3 kuya ngokuthi isikhathi sami boss sihamba kanjani la yeah so bu-strong buyenza kanjani lento ukuthi ukwazi ukuthi usuke kulo phinde uye komunye bekhona amaphilisi engiwathathayo amaphilisi akhona yeah wona asipana kanjani amaphilisi mhlawumbe uma ungasichazela amaphilisi bethu asebenza bethu yabo uyithathe nje manje futhi yabo mhlawumbe uthatha mhlawumbe 2 slices wesing yabo digest yabo mhlawumbe nje after 15 minutes 20 minutes see right siyasebenza manje le philisi leli uma uzuthathile mhlawumbe emzimbeni wakho usebenza isikhathi esinganani uyakwazi ukuthi uwaqede wonke ama client akho ngephilisi elilodwa noma phinde ushaya elinye futhi mase uya kwelinye iclient yabo champhilisi elilodwa ngasebenza ama client awu2 ngizapho ugijima kubi stadion so ama client akho like abe buwaphinda ama client awodwa noma abe refer tshelane namanye khona amanye atshelana bekhona amanye ngwa-repeater yabo yeah kusho ukuthi isipani sakho bushaya kahle yabo bese-right besihamba kahle yabo ingakho bekwazi ukuthi aphinde akubize futhi ama-client akho futhi uphinde futhi sure so njengoba-ke nje uthola le mali le isimo wakwazi ukuthi ushintshe ekhaya wenze izinto ezi-right ngayo benomehluko enkulu yeah ekhaya bebazi ukuthi wenza umsebenzi okanjani beyazi ukuthi hayi yabo ngavula inkampani encane yabo ukuthi ngiclean amaphuli yabo yabo kuyilaba abanemali yabo so wena wavula inkampani ngokuclean amaphuli wenzani okunye benza clean amaphuli yabo nginabo abasebenzi abaclean ama-garden yonke so wena iclient yakho belikubiza as umuntu ozocleana something yabo bengibiza mhlambe yabo ngizoclean iphuli noma mhlambe ngizocleana ama-garden abantu yabo so bese ungena kanjalo ke wena uyazi ukuthi kahle wecleana le pool kodwa kahle main thing
uzongena kumuntu manje mfethu bungasabi ke yini ukuthi angithi uthi abanye bebashadile bungasabi ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi uficwe indoda yakhe lo muntu lo usanaye noma bewumuyitsani bocabanga kanjani le yena mfethu yabo ngifike ngitshela yabo bese ngifonele client yami mhlawumbe uthola ukuthi ushadile yabo fike ngitshela yabo ukuthi unyaka uyangena isikhathi eside uzophuma ngesikhathi eside yabo kuba kanjalo khona abangitshelayo mase ngiqhubeka kanjalo nalabo mhlawumbe amadoda ahlala kude namhlawumbe lawa aphumayo yabo ayosebenzela mhlawumbe kwenye indawo mhlawumbe for 2 weeks noma 3 weeks sure kanjalo wena ukhona la usalo uyawabambela stali mfowethu manje uthena abantu abenza lo msebenzi wakho omunye owenzayo ke mhlawumbe ubukele kubona ku TV naba abanye abafethu bayiphila lempilo bayenza lento bangana nje mhlawumbe abanye ubaziyo ngaphandle komngani wakho khona abanye abafethu abawuthola baziyo abashaya le msebenzi yabo no so wena budila nabantu besimama kuphela what if bongazi uqondana nomuntu mhlawumbe ke oyisitabana indoda kanje noma iclient lakho le-refer kwistabane thizeni esifuna ukuthi naso usinembe njengoba wenza nje kwabanye hayi ngishaya nje mfethu amantombazane kuphela yabo lama itabane bethaye angisebenzi bonqaba benginqaba nje kodwa ngeke ungitshele bafu ungavuma ngokuthi wasithinta esodwa angasithinta bethu bengazi yabo ngase ngitshela ukuthi hayi ngilento ngiyona hayi avele ngaye ngathi hayi ngiyabuya awu wathi ungasena ndaba naleyo mali leyo avele ngashiya phansi hey ngiyakuzwa bafu so mfowethu bosu uthi mase uyitholile le mali because iningi phela le mali mfethu mali sewenza ama client awu2 ngelanga 2000 lo so obvious boba nemali eningi uyenzani ke le mali ke nje seyiningi ke nje kangaka ke bethu muyindoda bethu imali muyibone bethu ufuna ukwenza yonke into obucabanga yabo imali bethu bengidla nabangani yabo ngidla ama drugs yonke lento le ngabona ukuthi hayi imali iningi yabo ma club bin yonke lento le yabo so my brother njengoba uthena ke wawune company kahle kuyicompany ungena njengomuntu ozosebenza kulomuzi lo so bebekhokhela kanjani ke umuntu wesimame ngoba phela indoda kuyenzeka ibuza ukuthi hawu bekunomuntu ozosebenza la umkhokhele kanjani into ekanjalo bafabo ingakho ngathi ngivula inkampani encane bayabo imali ingena kuona le nkampani yabo ngifika yabo mhlambe ngizosebenza umama mase naye nje yatshela indoda ukuthi khona uzoclean ipool athuma imali engaka yabo ku-account lakhe kuba kanjalo so kukhokha the same man khokha wayena sometimes bafethu hayi machita athembekile so indoda ikhokha imali ikhokhela umuntu ozocleana kanti ayazi uzocleana umama bafethu kunzima emhlabeni bafethu inzima impilo so bafo wasuba nemali ke kahle ke right ke mfethu ke mhlawumbe wayithenga imoto ke noma wacabanga ukuthenga imoto like wacabanga ukwakha umuzi wakhela abazali bakho ngoba uthena kini beningekho right kahle wacabanga ukwenza izinto ezi right ngaleyo ndlela le noma uthi wena ke mhlawumbe ufundele something ukuthi ube na more skills ukuthi mhlawumbe ugcine soyenza ngempela lento umsebenzi kwangempela noma wena ubone ngathi i-career yakho nayi la yonke impilo yakho isizophelela la ku-sex work ngabona kunjalo ukuthi impilo yami izophelela ku-sex work kodwa manje yabo ngaqala ngabangani babo ngidla ama-drugs yonke lento le phela vele abanzima kakhulu yabo mfethu so manje njengoba usuqala ukudla ama-drugs bose ungasawathola ama-client noma bose ufika ushaya kancane ungasawagculi angasanelisi
ama-client noma phela yabo umuntu owenza ama-drugs but yabo into yakhe ayisebenzi kahle yabo. Namaphilisi futhi awathatha uyathi khona yabo i-drugs emzimbeni yabo. Asebenzi kahle yabo. Ama-client bekhala ukuthi hayi lento obuyenza eqaleni namanje akusafani manje. Soshaya udaka. Eish mfethu, so wagcine sowuluza ama-client wafocusa ke manje kuma-drugs noma? But ngafika yabo ngafocusa ku-drugs bese yabo. But impilo yami vele abanje yabo into engekho nje. Vele yaphela la. Manje awukwazi wabanjwa ke mhlambe ke indoda ingena athi ungazi ukuthi indoda izobuya. Khona i-client mfethu wangitshela ukuthi hawu ngeze ngalesikhathi nje umuntu wakho uyahamba yabo. Uzobuya ngesikhathi eside. Ngithi ngiyangena bese siyaqala mfethu. Nangu umuntu wakho bathi sesicaphe yasifula. Sesiqalile mfethu. Kwenza njani ke lapho? Na mfethu bekhipha isibhamu mfethu ngifuna ungishaya yabo ngiqalwa naye mfethu yabo ngamgwaza yabo. Asina qabula ngahamba. Ngabaleka straight. Eish manje awazi noma washona noma waphila lo muntu njengoba simgwazile. Mfethu ngagcina ngafonela i-client after 2 weeks yabo. Ngikuthi hayi umuntu akho right yonke lento le. Futhi angibuyele kuyena. Athi hayi ngisarelaxile kancane yabo. Kodwa ngizokuthinta mengi on business yabo nje. Athi hayi inkinga phela. Manje lo muntu lo akazange akulandela afuna ukuthola ukuthi njengoba nje wena busha umfazi wakho la bengenawo ama-camera kwakhe into azokwazi ukutrace ngayo. Bikhona mfethu yabo. Kodwa angilandelela ngoyena mfethu. Khona umunye client yami yabo. Manje yabo umuntu wakhe yabo ufike wangibona ama-camera akhe yabo. Bangitshela babuza umuntu wakho ubaluvani ingene ephumela endlini yami. Batshela ukuthi hawu uzosebenza uzogcina amaphutha phakathi endlini. Bathi hayi mhlawumbe wangazi wamtshela umuntu wakho ukuthi hayi luvana lo uzowenza nje. Balandela yena yabo. Eish manje mase kulandela wenza njani wabaleka noma? Mfethu ngabaleka mfethu yabo nganyamala mhlawumbe for inyanga yabo. Bese ngabuya ngibona ukuthi yonke into isathulekile yabo. Angarelaxa nami. So ngine abazali bagcina bengazanga ukuthi wena buwenza umsebenzi, bagcina becabanga nje ukuthi wena buwenza umsebenzi woclaim. Namanje abayazi. Namanje futhi abayazi khona ukuthi bengisebenza ukuthi sexual ekhaya. Bathi lo msebenzi benginawo uclean amapool, uclean amagarden abantu yabo. Manje akwenzeki yini uthole iclient lakho elidala likufuna ukuthi buya? Akhona basangifonela yabo. Manje mfethu yabo just before le client le yangilandela yabo. Avela ngayeka phansi athi hayi ngisarelaxile kancane yabo. Eish manje awufisi yini ukubuyela ke ubuyele wena because wayibona imali iningi lapha yana awufisi uphindele ukuthi bafika mama yabo ngiyafisa ukuphindela khona kodwa manje ama-risk ngiwathatha yabo eyanzima yabo. Eish kambe ngivele ngificana nomunye umuntu ongekho la yabo ngishaya phakathi. Indoda yabo ile nto enginqenayo. Eish so kumuntu mhlambe ke usacabanga ukuthi ke ayenze lo lesipani ke lesobusenza wena umuntu ofisayo nje ukuthi akasisebenze ngalo msebenzi ungathini nje kuyena nje mhlawumbe iadvice yakho nanga umuntu uthi uyafisa ukuthi uyacabanga ukuthi hayi angizame lo msebenzi wokuba sex worker ngoba unemali yabo futhi awusebenzisi kakhulu ungathini nje kulo muntu iadvice yakho? Bethu ngamnika advice umuntu uthi hayi bethu imali right yabo kile umsebenzi ebengenza yabo. Nje befuna advice bethu ngamnuthi hayi right mina kodwa bethu lama risk engena kuona izoba kuyapha yabo. Eish wena uzoyibonela ukuthi uyisebenzisa kanjani ama-risk akho wathathayo. Kodwa umsebenzi u-right baba engiqambela mama ungangena kuona kodwa ama-risk wathathayo phethanzela. Eish kumuntu ke manje na ophakathi kuwona mhlambe akakabi khona into eyenzekile kuyena lo muntu ngani-advise ukuthi ayeke noma aqhubeke lo muntu nje oyenzayo lo msebenzi kumanje?
yabo mfethu umuntu oyenzayo usebenza kumanje mfethu ngoba mfethu akakabanje yabo ngambe mfethu akaqhubeka yabo kodwa mebanje ngoba mfethu income mfethu imali right yabo ile nto abafethu ukuthi meyikhuluma nabo batshela ukuthi yabo umsebenzi awukho right yabo mina ngingenile ngathi ngikuona ngaphuma kuona ama risk awathatha anzima ngizonqaba yabo manje vele mshaya akaqhubeka nomsebenzi asebenza kodwa uzobona ama risk eish uzowabona kinini yabo Mfowethu manje mangathiwa ke uthola i-opportunity ke manje na ukuthi mhlawumbe makhona umuntu ngento wayenza kulezi zinto ozenza ke lezi mhlawumbe ofuna ukuthi usakufuna mhlawumbe yabo usafuna ukuthi usakubheka ukuthi ukuphi nendawo ngoba wena ubuwenza lezi zinto kubafazi babo yabo so ungathini kulowo muntu lo mhlawumbe umuntu wake wathinta umfazi wakhe awu kuba mfethu engakahlangani nabo mfethu yabo kodwa mfethu engizothini uyasola afuna uxolisa ngiyafuna uxolisa kodwa mfethu yabo ngiyoxolisa phambi komuntu mfethu ukuthi nje abafazi bakhe nawo ushaya isipani futhi wawubiziwe futhi awubaphoqanga eish hayi mfana ngithi ngiyakuzwa mina ngikuzwa kahle so after all ke mfethu uyiphilile lempilo obuyiphila ngalendlela uyiphila ngayo and you mentioned ukuthi ugcine usebenzisa ama drugs kakhulu kuyona enza ukuthi ugcine ungasaqhubeki umsebenzi wakho manje sekukanjani impilo yakho manje ama drugs usawasebenzisa noma ama drugs sengiwanciphisile yabo sawasebenzisa manje ukuphinda impilo wami ngithola umsebenzi oright yabo sure mfethu yabo ngilungise nje ukuthi hayi ngeke ngiphinde futhi ngena kwi-sex work yabo uqhubeka ngenye impilo yabo manje yabo ngizama ukuthola isipani esiright emankampanini ngiqhubeka nempilo wami sure manje njengoba usuke waba nemali enkulu wayibhubhudla nje mfethu wadlala ngayo so ufundeni lapho ukuthi uma usunemali eningi let's say uyathola kumsebenzi manje uhola imali kahle eningi ungenzani nje sengibone kahle ukuthi mfethu usebenzisa imali yabo fast money mfethu phela ngokusheshsha kwayona manje phela ukuthola isipani esiright phela impilo yami phela ngifuna ukuyilungisa yabo so yabo sihlale kahle bona abazali bami yabo bongo wakhela umuzi oright yabo mfethu yabo sihlale kahle sonke mfethu yabo yabo umndeni oyedwa hayi bafo sifisela inhlanhla kulo sikhona iskill onaso noma italent mhlawumbe yabo ukubonisa la I'm good kuloko but ikhona italent engiyona mfethu yabo but ispanning shy but yabo kukhanda imoto yabo sengafuna ukubuyela kona manje yabo qhubeka nayo uthi sona wasifundela noma ukhona umuntu wakufundisa ukukhanda imoto khona umfethu angifundisa yabo nami ngalesi sikhathi bengisafunda nami esikoleni so manje yabona i-fast money kwi-sex work yabo ngavele ngashiya yonke phansi ngaqhubeka yabo washiya phansi imoto ngidinga kubafazi hey mfethu so imoto uyakwazi uyikhanda ihambe nje uyipainta nokuyivusa nje ibhodi manje into yamfethu ukulungisa abo engine yabo amaphathi we-engine kuphela ukushaya kufanele fitting nayo into okay hayi ngiyathola bafo lokho sifisela kona mfethu empilweni ngoba uyasho usukwazile nokuthi unciphise ama drugs and ngicabanga ukuthi mhlawumbe awusebenzisa ama drugs a strong futhi uyazama ukuthi ushintshe impilo yakho ngikufisela nje lokho nje mfethu osifisela kona and futhi kunabantu abazobukela le show yethu emakhaya sathemba ukuthi bazofunda something from your story siyabonga thank you ukuthi ushare le story sakho ne experience yakho futhi labantu ababukayo sathemba ukuthi khona mhlawumbe unga-offerisha ukufundisa more ukukhanda noma mhlawumbe akuqashe yabo ufuna ukubona ukuthi usha kanjani isipani sakho yabo so mfethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ishow lena isolver zothi babukeli bethu emakhaya siyabonga kakhulu ukuthi nibe kunye nathi sicela ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe lapho ni like lapho niphinde ni share lokho nje kusikhuthaza kakhulu ukuthi siqhubeke nathi sinilethele ama stories abantu afana nawo lawa lesi samfowethu ola eduze kwami siyabonga kakhulu danko